Sanibonani Ningizimu Afrika, uvuyo lwethu ngagwala. Welcome to our podcast Inkezo Yolwazi. Lapho sikhuluma nabaholi abahlukahlukene besitshela nje besichushisa kabanzi ngeinhlelo nezinto eziningi ezenzeka emphakathini. Namhlanje ke sila eMsinga lapho uhulumeni wesifundazwe uhlangene nawo wonke ukhona wonke ukuhlangana nomphakathi wala eMsinga. Eduze kwami nginobaba la uSodolopho wakhona la eMsinga uDokotela uFS Sikhakhane. Sawubona Dokotela Sikhakhane. Sakazo hloniphekileyo nabalaleli. Ngiyavuma ukubingelela. Kwamnandi kwakuhle ekhaya. Inkezo yolwazi le yaka-GCIS Government Communications lapho sikhuluma khona nabaholi ukuthi nje nisixoxele kabanzi. Ungasitshela nje ukuthi uchaza ukuthini kuwena njengomholi wakhona la endaweni eMsinga. Isifundazwe sonke oPremier o-MEC bonke baphelele balana ukuthi bazobheka ama-projects enzakalayo as well as engage phakathi wakhona la eMsinga. Kunjalo Nkosazane, sidliwa injabulo nentokozo esinayo eMsinga usuku lanamhlanje ukuba sivakashele iprovince yonke bonke ongqongqoshe balapha eMsinga ukuba bezobona indawo yakithi babone nokuthi ngasisiza kuphi njengoba phela thina indawo le yaseMsinga indawo yasemakhaya impela, hayi indawo nje engathi idolobha namalokishi lothoye siphethe namakhosi la eMsinga. Yizwe kodwa elinokuthula abakude ke bebathi Nkosazane na uyeMsinga uzofika ubulawe bethathisa ukuthi qala sasilezimpi eningi silwa uliwe kubulawa abantu kodwa sasamsukeli futhi umuntu ohambela nje emgwaqweni lotho singakwenzi konke lokho. Ngakho ke indawo le edume manje ngendaba yokufuna intuthuko. Sijahe intuthuko nje manje siyayigijimisa ngejubane njengoba namhlanje ubona bese kufike iprovince yonke ngoba izobona ukuthi ifisa futhi ukuba sisizakale nathi sifane nezinye indawo. Njengoba sekade nivukile ekseni ngiyacabanga ukuthi maningi ama-projects kade niwavakashele nongqongqoshe. Ungasixoxela nje ngamanye ama-projects eniwabonile nabantu enixoxele nabo ukuthi yiphi feedback eniyitholile enza uma ngabe nibuyele ema-ofisini nithi kuyibhekisisa? Cha, kuningi kakhulu Nkosazane esikubonile njengoba namanje sisazongena futhi phakathi siye ngasekuyivaleni indaba sesiqedela konke ke manje. Kodwa kuningi esikhulumile nabantu bomphakathi sihambela indawo nendawo amawadi namawadi nomphakathi siuthole ukhona sikhulume nawo unikezwe nethuba nje ukuthi ake ugonyuluke ukhulume kahle wabheka nawo wafaka icelo umphakathi. Hayi sethembile impela ukuthi lukhulu lizokwenzeka endaweni yakithi eMsinga ngenxa yalolu suku lwanamhlanje. Sesivala ke Dokotela FS Sikhakhane, siyazi ukuthi unyaka omkhulu especially ka local government. Isiphumile date mhla ka-4 November sonke simenyiwe khona la simenywe khona. Ungathini nje ukusigqugquzela ikakhulukazi intsha ukuthi siphume ngobuningi bethu? Siyazi ukuthi registration isivalile but sithemba ukuthi lo okade register esemanqikanqika ukumgqugquzela nje ukuthi ngomhla ka-4 aphume ensure ukuthi leli voti lakhe ulisebenzisa ngendlela efanele. Uqedile dadewethu ungethole uqedile ukuthi ngempela intsha phela ikusasa lethu lonke nempilo yethu yonke entsheni yethu. Ngakho uma intsha iyawuhlala emakhaya ingaze yazenza izinto uhulumeni osuke azenziwe ngasikhathi simbe, ngakho ke izwe ngeke lilunge. Ngakho uma njengoba silapha nje namhlanje siyakuzwa nalokho okushoyo komhla ka-4 November ukuthi khona kwabe kwenzeka. Ngakho siyabakhuthaza kakhulu intsha ukuthi ayisukume ibambe ithathe ikhali kube yiyo egijima phambili silandeleke thina sibadala ngoba vele nekusasa lethu seliya ngasekushoneni kwelanga. Kodwa bona abasukume kakhulu baye uma sekuyovotwa bavote bengaxabani. Kodwa kuphela umuntu
bayebathi abasizulu ikoma lapho ithanda khona ivile ikome nje la ithanda khona-ke la izophatheka kahle khona layibona ukuthi hhayi ngapha kungathi iy'nkomo ziningi ngizodla kahle ikome-ke la ikoma khona khona kungabi ukuxabana sifiselane okubi singahlalisani kahle ezweni esiphila kulona ngakho ngihlabipho impela ukuthi akwande okuhle kakhulu endaweni yakithi eMsinga ngoba dadewethu sidumile kakhulu eminyakeni eminingi siduma ngokulwa ngezimpi zembango kuba nobala into njengatheni ubalwe kubanga intombi ukuthi intombi yakwabantu kanti bekoyethu sonke ngibakithi ngoba beniqoma la ithanda khona loyo nje emqomile uma futhi simalile phela akahambe yofuna enye nayo iqhubeke nempilo yayo kwaye ukuthi ngaze kusuka abantu kuyobulawa abantu sesakuqedake nje endaweni yakithi inokuthula ufuna intuthuko nje manje silwa nentuthuko nje uba sithuthukise indawo yakithi ngezinto njengobona namhlanje nje efikile uprima wethu ohlonipekileyo ubaba uMphemba uzele khona ukuzo-ayina indaba nje legama laseMsinga ukuthi kuphele lokhu ukuthi kwaziwe ukuthi eMsinga siyajaha abantu siyalwa kwenzekani cha sekudlulile lapho sifuna intuthuko sifuna okuhle kuze ngakithi nathi endaweni yakithi eMsinga yilokho dadewethu usekhulumile usodolobha wakhona la eMsinga sizwile asiphume ngomhla ka4 siye la ekuswethu siwufake la esibona ukuthi sizophatheka khona siyamakuba usikhathana nesikhathi sakho nanokuthi siyathemba ukuthi ama-deliberation njengoba umcimbi langapha uqhubeka sikhulume nabantu yonke into izohamba ngohlelo nezinto iy'thembiso zizoba yimpumelelo. Hawu kunjalo siwuthembile uhulumeni lo wethu weprovince sothembe kakhulu ngiyathokoza nami kakhulu ukuba ninginike icosheleli ithuba nami phawule nangendawo yakithi eMsinga ngifisela okuhle kodwa nomsebenzi wenu uqhubeke phambili.